Sibingelele eNingizimu Afrika igama lami ngumzwa bafowethu Samankentshane bafowethu njengoba nazi mase sihlangene kanjena suke sekunenkinga ekhona esesibhekene nayo bafowethu kodwa ke njengamanje bafowethu siyacela ukuthi ni comment lapha ku comment section nisitshele ukuthi mhlambe senze kanjani yabo leyo nto leyo kodwa ke mawuqala ukufika kuleli khasi siyacela bafowethu uchofoze lapha usubscribe button ulike ucommente noma mhlambe ushare ukwenza leyo nto ke bafethu uyobuyibekele emathubeni ukuthi noma ngabe imuphi umsebenzi esiwufakayo noma ngithi esiwupostayo kuleli khasi leli ufinyelele kuwena kuqala ave kumnandi ukuthi mawuvula ifoni uvula uYouTube uvedana ilokhu njana ingene kuqala indaba kuwena njengamanje bafethu silana nananga usisi usiqalelile unenkinga ke naye anayo bafethu inkinga ziningi eNingizimu Afrika ziningi kakhulu mina sengiprove kakhulu umsebenzi esiwenza bafethu ubucayi kakhulu kodwa ke ngenxa ukuthi ke phela nathi sayitshela ukuthi sizolwela izwe namanje sisazolwela futhi ngeke size sikhathale siyacela ke bafethu ukuthi nisikhulise nani lapha ku comment section sikwazi ukukhula ngoba ayikho into esiyithanda njenganokuthi kukhona enikushoyo lapha ukuthi hayi Mankentshane qhubekani niye phambili pushani bafethu ukuze nathi sithole la amandla sithole le power yokuthi abantu sibasize kakhulu nawo ngakasizwa bhala lapha ku page lazoso bhala lapha usho ukuthi inkinga yakho yini nayo ke lenkinga ukuthi nifuna ukuthi sibe ne contact sisazoyilungisa sisahlela zonke lezo zinto lezo ngoba ngiyazi ukuthi abanye abantu kunzima ukubhala ungena kulezi zinto lezi bafuna ukuthi nje sibe ne contact number sizofoneleka kuyona sazoyihlela sazoyithenga ifoni sibe right kodwa ke bafethu siyacela ke njengamanje ukuthi nisiqhuquzele iyona into nathi esinikeza ipower iyona into esinikeza amandla noma ngathiwa yiphi inkinga onayo ungasabi usitshele siyacela ke njengamanje bafethu nibe nathi ngiba mnganami khamba kahle uzokhamba kanjani hayi kaphileka mfowethu hayi sawubona sisi yebo sawubona njani ngiyaphila igama ubani sibongwa kabani udabukapho sisi igama lami noMpumelelo kaCele ngisuke Adams esigodini kuthiwa senqotsheni yebo inkinga yakho ithini ke sisi usambele ngani into engilethe la ngizobikela wena bhuti ukuthi ungisize ngokuthi ngifuna ukulanda imali yami kuMuzi uMuzi wathatha imali yami u10,000 rand wayebolekile kahle emsebenzini sisebenza ndawonye ngamboleka imali yami wayesethi uzoyibuyisa ngeke uphele 2 months engayibuyisanga ngasethi mina hayi ayikho inkinga ngamboleka imali yami so uMuzi manje ngiyifuna imali yami ngitshela indaba ezitori ngitshela ukuthi akana mali uyakha yena ubusy nezinto eziningi ezihlangahlangene angihlangani nalokho mina wangithembisa 2 months manje 2 months uphelile angazi inkinga yakhe uthi ke ngicela ungisize ngempela ngoba uDecember manje ngifuna ukukhipha izingane zami nami nginezinto eziningi engifuna uyilungisa ekhaya yena safuna imali yami mana sisi vele wena ubolekisa ngemali usungabolekisa imali noma wawuboleka ngomuzi ngoba vele okuyimali yayikho emsebenzini ngiyabolekisa vele ngemali abantu abafuna usizo ngiyale ngibaboleke nje abantu angiyena uma ushonisa osemthethweni kodwa ngiyale ngibaboleke ngoba vele imali into enginayo ngiyasebenza ngiyibeka imali manje sisima uthi wena ubhuti uthe ubani igama lakhe uMuzi yebo wamboleka u10,000 yebo 10,000 futhi usebenza kahle noma no ngiyakwazi ukusave ngiyasave kakhulu ngomuntu okwazi ukusave so ukumthemba uMuzi ukuze umnikeze le mali engaka wasatha isibindi sokumthemba kangaka lento yaqala unyaka odlule bengilonga imboleka vele wathenga ifoni ngamboleka wathenga imoto nje uyangibuyisela yena angazi konakalephi ukuthi kushintshe angazi ngempela ukuthi yini ishintshile manje kuyena akasafuni ke nhlobo nalo 10,000 ukubuyisa umnika kanjani uMuzi le mali ngomnika kanjani wamnika esandleni kanjani eyokuqala ngamfakela kwi-account yakhe le manje ngamnika cash ngikhuluma ngale oyizelela ngayikhokhela ngithi le 10,000 yebo
wamnika cash ngamnika cash esandleni ngoba ethe ufuna ucash manje sothini ngithina njengoba wamnikeza cash ubufakazi onawo ngaphela thina abantu sibasizayo sifuna ubufakazi obuphathekayo asikwazi ukuya lapha umuzi masifika umuzi ephikethe akayazi yonke into ngidlala ngayo sothini ngamsendela imessage ngesikhathi kade ngiqeda ukukhipha imali ebank ngamsendela imessage ngathi nayi message ekhombayo ukuthi ngikhiphela imali ecash njengoba ngikunika le mali ngenza ne-back statement lento esho siyafana nami mangizama ngebhenki ngikhipha imali mase ngiyakutshela ukuthi sengikhipha imali engaka manje ayisizi thina sabantu entshana sebenza ngento ephathekayo mfowethu yabo so wena njengamanje wamnikeza u10,000 cash usangaphika umuzi ngisho nasenkantolo leyo nto into engeke izikusiza yabo njengamanje nje uyafika wena uyasitshela yona but egcineni abokho ubufakazi bokuthi wamnikeza mayifika ethi umuzi wakwazi umnika imali sothini kodwa understand into engisho ukuthi hayi ngiyakuzwa kodwa ngiyacela ukuthi ngisize ukuthi ngiyifone le mali mhlawumbe bese kufike nini uzokwazi ukuthi ayikhiphe Bona kuthanda ukuba nzima sisi kodwa ke uyamazi udlalaphi yebo ngiyamazi nizana kanjani nomuzi yes ngisazobuza leyo nto besebenza ndawonye nje umngane nami siclose kakhulu nisebenza ndawonye kuphela ni close umngane wakho kugcina lapho yebo ngenzela ukuthi masifika kumuzi laphana angathi mhlawumbe yabo eseshintsha istory mhlawumbe uyisoka lakho yabo yebo wayithe imali uzoyibuyisa nemimuzi bese uzobuyisa wayitshela ngo-February ka-March bese thena uzoyibuyisa ngo-April kanje angayibuyisa ngoba ngiyabona nje isimo esikanje inkinga yakho iyafana nomuntu othi ubeka imali kuyena athi uzoyibuyisa mase se-right mhlawumbe senze into efana nesingathi masifela phansi umuzi nanivumelene ukuthi imali uyibuyisa mhlazane se-right uyayizwa ngisho yebo so wena manje isiqiniseko sokuthi wayithe imali uzoyibuyisa then wasekuphela isikhathi engayibuyisi mhlambe okunye okungasiza kancane mhlambe akukho mhlambe nani xoxa mhlambe ku WhatsApp efonini mhlambe ngixoxa ukuthi sengikusendelileke imali naye wavuma wathi hayi ngiyitholile mhlambe lobo bufakazi obuncanyana lobo yebo kukhona ngoba yabona masihamba nje si-empty kanje hayi mina ngeke ngize ngiye mfowethu yebo kukhona efonini ngamfonela ngase ngimsendela i-bank statement uthi ngamkhombisa ukuthi nayo imali ngikhiphile wasethena ngimphathele wona ngakusasa emsebenzini saxoxa naye wasethi hayi sobana emsebenzini khona nama-voice notes yonke into khona inkinga la yabo mzwa ngiyabuza ukuthi sikhona leyo nto but inkinga manje sikhuluma ngokunikeza umuntu into ngingakhuluma nawe ngiqede kodwa kuba ukuthi mangithi into onginikeza into ephathekayo efunakalayo ngisho ukuthi sisike simsize kodwa uyanile nto ngiyakuzwa icayi kodwa hayi sizoya wena ngibe yabo mhlambe sizwe kuyena lo muntu ukuthi uthini mina sengifisa ukuzwa iside lakho ukuthi uthini yabo uyayazi lento mayingayazi shuthi hayi shuthi akafonela yeah ukuze sazi ukuthi manje siyo lento ekhona because manje ama-surveillance usithi siyomsifika ukufona alright yeah siqale simfonele mhlawumbe mayivuma ukuthi uyayazi okay mhlawumbe uyagoloza mhlawumbe ngizokukhokhela leyo mali hayi sobe sesi-right ekhona office njengamanje sizofona ngiyamuza sesudaba lakho lucayi kakhulu akanayo into ephathekayo so ezabantu entshana sisebenza ngento ephathekayo sifuna ubufakazi bafethu ngoba kusasa sifuna kube khona umuntu ozohamba adicelela igama lethu phansi athi sahamba samxhaphaza sahamba senziwa no2 no3 so yonke into thina esenza sifuna ubufakazi sifuna into ephathekayo so njengamanje sizofona sizwe umfethu ukuthi lento akhuluma ngayo sesiyayazi if ukuthi uyayazi sesiqhubeka futhi sikwazi ukumsiza but njengamanje njengoba ngisho sisi if kuukuthi umfethu la efonini uyayiphika yonke leyo nto siyayeka lento yes asifuni kusasa kube nina futhi zobe senisigxeka sisithi uyayibona uma kwenzeka mhlawumbe sesilafu kwaqamba mama ziningi izinto ezenzeka labantu bayafika la umuntu akhulume into angasitsheli into yonke sifika phambili sithole enye into so lonke igcine sesisenze ngathi samahlathi so nathi manje sizozama sifone sibone ukuthi then i-call esenza manje iyona nto ezokwazi ukuthi sibone ukuthi ngempela lento isho sizinto ekhona yini ugcine nini ukukhuluma naye wesisi gcine last week khipha ifoni ke sikwazi ukuthi simthinte oze sicompe nakho sikwazi ukuthi simthinte ugcine nini ukukhuluma naye lo mfana lo gcine last week yebo wagcine ethini mhlambe yini into agcine yisho ubaleka uthini ngase ngifisa ukwazi ukuthi uthini emlonyeni wagcine ethe ene uzonginikeza imali yami ngathi mina kulungile ngicela angilungisele imali yami
wayesethi nangu ufika ngizoyilanda noma ngabe yinini. Alright. Ngiyona la. Iyona. Alright. So manje usola ukuthi uqolile. Uyangiqola futhi ngiyacabanga ukuthi nale ntombazana azwana nayo yona lenomthelela kakhulu eyenza ukuthi abaleke ngoba ngesikhathi eboleka imali kumina yayingekho empilweni yakhe. Kumele kwafika yona nje yonke into yaseyiba yimesi. Intombazane bathandana nayo. Yebo. Ake simazi. Hayi bafethu. Nangu. Hello? Yebo sawubona njani? Uphila njani? Ngiyaphila muzi. Ukhona ekhaya? Ngikhuluma nobani mina? Ukhuluma noPhume ukhona lapho kini? Namba balo ngifonela ngayo. Hayibo. Singifuna imali yami. Wangibuza indaba zeyinamba. Manje naphezulu kushintsha inamba lokhu ngifona ngazo zonke inamba Uyishintshelani inamba? Ngifuna imali yami muzi. Ngicela unginike imali yami. Ukephi? Hayibo, ukephi muzi? Ubani manje futhi lokhulumayo lapha? Wemuzi ngifuna imali yami. Muzi ngifuna imali yami. Hawu. Wenza nje nakhe. Mana ngiyabona nje. Wenza nje nakhe. Uba manje lo sekhulu usematshwaleni noma wenza njani? Angazi mfethu, yabo nje lento leyo mfethu. Fethu hey. Muzi. Indaba kanti. Ngifuna imali yami. Awukahle uyamazi umuntu ongifonelayo uyamazi. Ngicela imali yami. Uzima ngani yini wafuna ukudla ofe nje manje. Lalela. Wemuzi. Wey. Hayi. Lo mfana lo. Yazi Uhlaza lo mfana kahle kahle. Uyambona ke wenza nje. Subscriber number. Kulungile mfethu hayi belumyeke mfethu hayi belumyeke. Okay. Yazi bafethu njengamanje sibhekene no double kanjena ke bafethu umuzi akayibambi ifoni akasayibambi ifoni uyadelela njengoba nimuzi ukuthi udelela kanjani. Hey. Uhlaza lo mfana lo kodwa ke sizomdelisa ke thina somdelisa. Ngegcine yena somdelisa njengamanje sosuka siye kuyena. Hey sisi nizwana kanjani nabantu abakanjena? Bengimthemba ngoba sisebenza ndawonye bese ngimjwayele emsebenzini uthi umuntu oright olungile. Lento ayenzakala njengamanje ngiyazi. Ngikhombisa elinye iside lakhe engalazi. Mana sisi uthakulona isoka lakho leli. Nina niyajola nina nalomfana. Yabo ngibe ukuthi sihlangene nani manje. Usisi uyajola nalomuntu fethu. Icayi. Yabo manje sofika laphana umfana esethi hayibo lo muntu lo vele siyajola imali yami nami yabo yonto leyo. Kodwa sesiyayibona into abade into bengisho lathi ngikhuluma ngayo nansi. Story mase soshintsha ngale uzobona buka. Ngiyambona umuntu ojola nomunye. Sisishona ukuthi okay bekuyisoka lakho noma isoka lakho. Sika sajola last year. Nakya. Ngiyabona. Qeda kusho nje. Hayi. Iqiniso sisi kumele ulibeke njengoba linjalo usho ukuthi okay fine siyajola nomuzi manje angisabo manje kwalento ngiyayibona mina ukuthi inesikhwele lento phakathi kade ngimbuka usisi lo unesikhwele phakathi yabo kade ukhuluma lo sisi omunye le mali wamnikeza ngisathandana yebo hayi bafundisi ngezwela hayi kulungile sozama sisi sozama but ke iqiniso liyafunakala ulikhulume nje. Hey nanga ifona number lena mfethazi. Le number kaMozi? Mozi. Indoda yami. Angifuni wena ngifuna imali yami. Indoda yami lokho. Ngitshela lethi imali yami. Wesisi lalela la ngicela imali yami. Hayibona imhlola bo. Ngifuna imali yami shothi uyidle nawe. Uyidle nawe le mali ngiyayifuna. Mama sisi. Sabona sisi. Sabona sisi. Useka ufuna ukukhuluma nani? Mana sisi. Hayibo. Yabona nje yabona.
Oh. Hey lento le. Kulungile ngiba mfethu asambeni. Asambeni ngeke. Bafethu ngiyabona manje yabona lento lesinzima kakhulu sicayi. Hayi. Somsiza bafethu usisi. Yeah. Ngoba at least mase siyazi ukuthi okay kwakuyi-boyfriend yakhe njengoba mnezi ngabe sathandana sozama nje siwazi siye khona sibone ukuthi sibuya nani nangu bese singala bese sithuka na kusho ukuthi intombi yakho umuzi yasithuka nje manizo bafethu so njengamanje somsiza usisi sokusiza nje sisi but asazi noma leyo mali sobuya nayo mina lokho nje angifuni ngoba yini kahle indaba zabantu ababili hayi yabo manje masifika lapha na ungasalulwela indaba ukuthi manje uzulwela uthando ke manje yabo asambeni bafethu njengamanje siyasuka siyakhona sihlasela khona siyabonga oyikhona la khona la Qonqo Yimini Ubukwenze njani manje? Usuqhamana igora manje la kwenze njani? Uzofuna imali yami. Imali yakho yani. Hayibo Imali yami. Ama-camera la. Kwenza ingenela manje la kwenzakalani? uyaphila ndoda Hayi ngiphila ini? Nafika nomuntu wena qhamuka igora kwenzakalani? Imali yami. Yini kenyana? Hayi asikho vese into ngifonelwe nini? Ngangimnike yena mina imali. Uyena wayinika imali. Ngifuna imali yami ngeke lenzoyifuna. Hayi angihlangani nalokho. Ngicela imali yami. Angihlangani nalokho. Ngicela imali yami ngizofuna imali yami. Hayi. lalela Ake unto engayitshela nina le uyazi. uzolalela Utheni yena? Uthe kwawenze njani? wena yini indaba ungayikhokhi imali yakhe Hayi angihlangana kukhona kwento. Ngizofuna imali yami. Yabona amakhamera yonke into kwenzala amakhelwane bathindi lento enenzayo. Unendaba namakhalane mina nendaba naye. Ngifuna imali yami ngizofuna imali yami kwena. Ngicela ngizofuna imali yami. Bafethu indaba yethu Ngicela imali yami ngicela imali yami. Ufuna nini wena la? Hayibo. Ufuna nini la? Hayibo. Ufuna lo. Ufuna manje la. Ufuna wamuzi lofuna la. Uzaba ngisindo wena la. Lalela ke wena ungihambele nawe. Ngicela ungihambele. Ufuna nawe. Wena ngicela ungihambele sis. Indoda yami ayisafuni. sekwena uzofuna imali Nangu Tiklan. Sako Tiklan manje. Ufuna indoda yami wena. Ufuna imali yami. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Wani ngamanga phandle ngibase ngibisa khona. Bathi nje amakhelwane into enzayo. Lesa la sifona. Bathi uma ngimfethe. Ngithathandana Amazi umuntu lona. Mina ngimazi ufuna. Hayi thula wena. Wena rubbish thula wena. Thula wena. Rubbish wena. Hawu, that's count down. Thula wena. Mina ngikuzigize manje la. Wena uhlala nalokho manje. Ukamnayo lokho ngena. ukhona kanjani Ningena. Ngiyabona ukuthi ujani nyambo. Nje ngakusiza wena. Ngakusiza ungenalutho wena. Wena ngakusiza wena. Ngitshelile lo mali ngizosinikana kanjani? asinandaba nalomsebenzi nalonto Hayi mina sifebe. Sorry wesis. Asani sifebe mina. Lalela la. Nawu kusamuntu abone ngizamkhulana. Yewena. Ubiza baba sifebe. Ubiza. Hayi ubiza ngesifebe. Lena ubiza le jack. Ubiza le rubbish wakho. Ukuze. Ngithathe amabhanki akho nabi la. Nganisula ngalamakhamera. basingayishuthi imali zokhokha nini Okwamnayo ngifuna manje muzi imali yami ngifuna manje. Angifuna ukukhuluma nawe ngetelefoni. Lesifoni. asihambe nawe ngazi sister ungihambe nazi ikhola zakho ngifuna imali yami. Muzi lesimali yami. awufuna Ngicela bavezele ama-message angakusendela wona. Lalela la wena. Wena angizile kwena wena. Ngifuna imali yami. Angizile kwena. Angizanga kwena. Mina nguTiklan manje. Angiboni kahle sisi. Hayi wasisi ngaba qoni mina angiboni wena. Lalela la wena. Wayibalekile. imali Ngithenga ama-laptop, ngithenga ama-TV amakhulu ngemali yami. Hayibo. Ngiphuthane ngipusha kuphi? Nathenga ama-laptop ngebaba lami. Hayibo. Nathenga ama-laptop ngefana nama-TV amakhulu ngemali yami. uyalwana Wenzani?
Uzothathelani? Angisafuna ukhokha imali. Awufuna uyikhokha imali. Angisafuni sizoyithatha yonke lento la. Qala ngakuthenga ifoni rubbish endini. Hey, lalela imali yami 10,000 rand owami. Asikhuluma. Ayikho sayikhuluma akisona. Ngiyayithatha ke le phone efona le laptop yami wena thola. Ngiyathandana nawe. Ngiyafuna. Ungilalele. Laptop enithini? Yini ngakhulumeka? Yena ngeke uzoyikhokha nini imali kasisi? Bafethu wena mfana ngadela. Nama message angamsendela wona. Nama message la. Okay, asikhuluma. Imali bahambe labantu. Cela bahamba ngibadingi la. Ngizothatha manje ngoba Malini oyikoleta lo sisi? Awusawu ukuthi uhlukene naye. Malini oyikoleta lo sisi? Ufuna mina ngizwakala amahlazo wakho la. sengiyazi ke 10,000. ngijabule. Ngizoyikhokha kancane. Nini kano 10,000. Ngithola ngifoni ukukhokha imali yami. Ume nawe yazi. Wena Imali iqola ndini. Uzohamba phela Angibadingi la. manini. Thatha lezi wena uhambe nazo. thula wena vele uzohamba nazo kodwa ifoni le laptop hamba nazo. Vele umalambane la kanamali. Vele namba wodliwa yimina. Yonke lento le. Lo msanga Vele bekokisa yimina yonke yimina. Ile TV vele yami. Awusebenza unalutho. Bewona izikolo zakuhambe la. Bese siyamsa ngithola ngifuna ukuthi mina ngiyayifuna. Angidamfuni manje ngomnyaka oJanuary ke lo mali. Obani hayi wena lesikhathi ongakwazi ngikucela wena unani kona unani hawu uyima nayo wena hayi ungeka wena mina leli ngakaqokile imali yami ngifuna imali yami awazi simfuna imali yami ngifuna thola wena bangela kamaleni Mfuni TV le yami nale phone ngawusayinuka. Yini inkinga? Wena uphuma lento vela ungena kule nto wena. Akho TV le kuhambe. Wena uhambe wena uthatha into kuhambe la. Ebafethu manini wo. TV ihlanganaphi manje? Eyami. Eyami. Wathanga imali yami. Lungile brother standard ngawishimela ngihlangana nawe into leyo mina. Ngangishimile mina. Ngangishimile mina. Wamuzi mina ngangishimile mina. Oyibonga zonjwayela kabi wena. Ngangishimile mina. Ungazongihlanyela wena. Wozala ngaphandle. Kumele ngivale umnyango. Wena uthandani bakho ufike nabo na. Ngifuna TV le ngithi TV le. Khoza le sikhuluma la. Nasi simaka wena akakhanjini wena simaka hamba. Kulela madoda lalela. Qala ukubekogisa yimini. Bekogisa yimini. Beka mina. Yonke mina. Lo. Noma nenzani. Niyalungisa noma nenzani. Waniphathela amakamera nenzani. Ngizongihlanyisa. Ikhiphe imali. Ngomnyajanuary. Lezinto zayibiza imali hayi manje ngamanje. Angama ngizothatha ngizokhumulisa nalamateku mina yazi. Amateka ahlanga. Manini niyalungisa noma nizola la. Cha, angithi wena manini. Mama uyekela abantu. Hayi ungiyeka wena tibilana ungiyeka wena. Wena isimako nje sokukhonkhotha amadoda abantu. Lo mfana ngamqedwe. Hayi suka ungiyeke wena ungiyeke. Uzongenzani? Ukhathele ayikho ukhathele. Ngoba niyajala wena mali anginayo mali. Ngoba niyajala
Ngizobuyela nje emsebenzini. Uzoyithatha phi manje? Ngizoyithola nje. Angisebenza naye lo muntu. Angisajona lo muntu osami. Mana kwethu asikhulume wo. Bafethu asikhulume manini. Manini asikhulume mfethu. Jana ngizobuyela emsebenzini lo muntu ngisebenza naye lo uyazi. Mongamniki Jana senze njani? Senze njani? Seningabuya ke phela senizola ngoba ninamandla mina nginamandla. Sibuye ake ngize mina la Siyobekeza lo Jana. ngifuna manje Wena jwayele wena. ngifuna manje Jwayele wena. wena Ujwayele uyegcineni ke la. uthatha amandla wena ukhimaliza abantu Masanumbamba phela kanje. Madoda yabona na uthanda bakho. akuphelile ngiyifuna imali yami Yonke ngicasula kakhulu. Ngibona kanjani siyabuya ngoJanuary siyabuya Yena thanda amakhamera kuhambe nala. Bafethu yini manje? lalela vele kwakuyimali yami vela umtshela iqiniso awukhuluma iqiniso wena ukhuluma iqiniso kuyena wamandla imali yami ngeke wena umuzi siyazana mina nomuzi wena ukhuluma indaba ongazazi wena ukhuluma indaba ongazazi engakufuni hamba wena awuthule wena ngeke yini wena mfana yini wena ukholoza ngaka hayi suka ungeka wena-ke nje wondliwa imali yami wena wakunemsebenzi nalonto hamba vele wabe bobakudinga vele kunendaba nawe hawu yini singahlangani manje Man, sis, njengamanje yona into engcono singayenza ukuthi kube khona okuphathayo uhamba nawo. Ngoba njengamanje imali usakanayo akusize. nani nekhadi lakhe la kumina Kulungile. Njengamanje nje ukuthi uzokunika January yonke efuna ukuyamukela uzokunika January. Nalento ukuthi usifike ungasitsheli yonke into ukuthi umuntu kade namthandana yonke le nginika imali ngisathandana. i-wrong leyo nto leyo. Yabo sesibuka nje ngilima thina lapha. Nalo muntu lo athandana naye niyazana nini. ngiyatholisa Bafethu. Ngibonile indlela ekwenzeke ngayo lapha, ngibonile yonke into, ngibonile isithuka lapha kwenzeka ngale nto usisa kasitshela ngalokho ukuthi usitshele ngoba naku sesikade sesitholele efonini bafethu. Siyacela ke bafethu noma ubani obhalayo lana bafethu akhuluma iqiniso noma ubani bafethu osibhalelayo akhulume lonke iqiniso ngoba manje sihlangana nezinye inkinga la ngaphakathi. Yabo nje bafethu sikasokudlala sinaso. Sinasika sokudlala sidlala samankentshane thina sifuna ukuxazulula. Yes. Ungeze kuthina sikusiza. Siyabonga.